Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje vashela udadewethu ukuthi-ke nakunodaba afisa ukukhuluma ngalo le ndodana yakhe. Sawubona njani? Phila sesunjani? Ngiyaphila. Cobingelela ababukeli emakhaya usho uqhamukaphi. Babukeli ngiyanibingelela. Ngumama nje ongatheni. Onabafana bakhe ababili. Okay. Engibathanda ngohlobo olumangalisayo. Kuhle lokho. Nkosi yami. Ngoba phela inkinga ziyangena zikhona noma ikuphi. Kuthiwa amanzi ayangena endlini. Kodwa nje angazi ukuthi ngizoqala ngakhona kuphi, kodwa nje impilo yami sisami ihlangahlangene ngenxa yodaba ekufanele ngilidingide namhlanje sekube iminyaka lungihla. Njengamanje ngicathi sesifanele. Yeah. Udaba liqalaphi? Udaba lami lisuka ekuthenini kunabafana bami ababili engabazala nomnyeni wami. So uNkulunkulu wami, umnyeni wami isikhathi ngithola labantwana wayekade engabathola abantwana before. So kuyena bayigugu bobabili. Umuntu nje vele ke onothando. So umntwana lo wokuqala unenkinga. Unenkinga yani mhlawumbe? Unenkinga, wazalwa enenkinga yesibindi. Okay. So njengoba enenkinga yesibindi, sathi mangabe siya kuma specialist kwathiwa uzodingakala ukuthi ngithole omunye umntwana. Ukuze kuba uyena ozoba imesh yamfowabo. So fanele uthole omunye umntwana asindise umfowabo. Yeah. Okay. Manje kubukhoni kimi ukuthi fanele ngimtshele namhlanje noma kanjani umntanami sesiside leso sikhathi. 16 years wonke nihleli phezukwayo le ndaba le. So lo mncane una 16 years manje. Yeah. Lo mdala unaba? Una 18. Una 18. Yeah. So manje yini esikuphusha ukuthi umtshele? Inkinga ukuthi umfowabo sekucritical kakhulu kuyena. Beningakwenza ingani lokho over the years? Like besabancane boba u2 nisheshise nenze. Bekunzima sisa, ngifuna uqamba amanga. Angifuna ukukhohlisa, bekunzima, akukho easy. Ukuthi uthwala umntwana iminyaka inyanga ezo9. Kodwa egcineni kosuku lo mntwana uyazi ukuthi inhloso ikuphi. So tell me, nifuna isibindi kuphela? Kudingeka isibindi nenso. Isibindi nenso? Yebo. Wow. Ku2. Kodwa manje angazi nokuthi ngizoqala ngapi. Ngizothi mangithi ngiyaqala nje ngizothini kuyena. Umfana onjani yena ke lo mncane? Nkosi yami, he is very bright. U-intelligent loya muntu loyana ngendlela eyisimangaliso. Ngiyabona nje ukuthi lapha yana ngizele insizwa ye-IT. Ngempela. Uyathanda nje ukudlala ngalezi zinto la inama gadgets obanibani. Loya muntu loyana uhlaka even ngisho nasesikoleni umukela ama award, uphasa ngo level 7. Umuntu even nasendlini usizo ngendlela uquick, ufast, uyashesha ukubamba into. Angazi Nkosi yami ezothini. Mase kuthi lo mdala ke kufanele asindiswe, yena umfana onjani? Yena uthe kuba slow, uphansi kancane kunobhuti wakhe. Even though naye he is smart, but yena ke uthe kuba phansi kancane kunobhuti wakhe. Izinto nje uyithatha slow. Noma angisho ukuthi uaffectwa ukuthi uyadegula. Ngicathi ukuthi yenye yezinto lezo. So tell me, udokotela manikhuluma naye ayikho yini indlela engenza ngayo
ukuthi sengaze nitshele lona 16 ukuthi kahle kahle wena wazalelwa ukuthi sikwazi ukuthola inso nesibindi kwena? Inkinga yami isuke kuye vele udokotela njengamanje. Isuka kuyi. Ekuthenini udokotela sithe kade sinobaba siyokwenza i-check up. Wathi udokotela ubhuti omdala lona 18 njengamanje sekufika emaphethelweni. It's either siyayikhuluma indaba noma kuyaphela ngaye. Ubaba sekhaya yena uthi ngalolu daba? Kusiyami ngoba sisingichazela ukuthi kunzima, kutense phakathi kwethu sobabili. Even nathi siyahlala phela ngoba umndeni kodwa nje akukuhle. Naye ubaba uphatheke kabuhlungu ngendlela eyisimangaliso. Uphatheke kabuhlungu baba. And I'm sure inzima ekwazini ukuthi ke na lo mncane angakwazi ukuthi amsindise lo mdala ngoba angithi umuntu uyakwazi ukuphila ngenze eyi1. Yebo. Nesibindi futhi sibuye sirecover abe right umuntu. Yebo siswami. So manje mawucabanga umthulela lelo daba uzothini? Ngoba phela I think uzoyireceive ngokuthi ishuthi ngazalelwa mina ukuthi kisho izinto kumina. Indaba isuka khona lapho. Yabo manje ngingacabanga yazi siswami angisadli ngisho ukudla ubuthonga bufike. Ngicabanga le ndaba ukuthi ngizomqala ngaphi lo mntwana. Ngoba akasiye kahle kahle umuntu onolaka. Kodwa manje usuke wayiphosa nje kuyena uthi ke na awu boy awuhambe phela nawe uyochecka sikwazi ukusiza ubhuti wakho. Kaze ngithi vu. Awazi uyiphosa. Kaze. Yena akuthini ngakho? Akaza kukhulume ngakho. Ubhuti omncane? Angikaze. No ngisho mayibona ubhuti wakhe egula. Akaze abekho. Ubhuti omncane ibhlungu inhliziyo yakhe. Uyamuthanda bayazwana ngalolu hlobo. Ngathi nje ama-identical twins. Ngempela. Bayazwana, bayathandana, iy'ngane zami ziyathandana. Angazi ukuthi ngizoyithini. No, asimfonele ubhuti omncane simazisa ngalolu daba. Mawucabanga uzothini? Ukuthi ngoba ke vele ngumuntu okhulekayo. Ngumama womthandazo. Vele sengikhulekile ngabamba ibhande, ngayibopha zaqina izinkalo zami ukuthi ngise mangilibhadlula lolu daba lolu. Lusufinyelela kuyi, lufinyelele vele, lufike lithatha indawo. Mayinqaba. Uzoshintsha uthando lakho ngayo ngoba phela uthi uzoshona lo munye. Ngeke Uzoqhubeka umthanda. Ngizomthanda. Okay. Asimthinta ubhuti omncane simuze ukuthi uzothini yena ngalolu daba. Asimthinta umfana. Okay. Hello. Sabona unjani? Yaphela kunjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV. Singawazi ukukhuluma? Hello? Yes, hello. Singakwazi ukhuluma noLungstar ka Black Life TV. Yes, ngiyakhuluma sisi. Ngihleli la e-studio noma wakho uthi kunodaba afisa ukutshela lona. Ma, Yes. Cela umlaleli. ma wami. Yes, uma wakho. Okay. Umbambene. Bambi kanje. Sawubona khehla lami. Ya mama, Yaphila mfana wami. ngikhona mama, kwenzakalani? Hayi, awukho kutheni nje mkhulu. Lukuphethe kanjani usuku? Right. Lukuphethe kanjani usuku? Lu right mama. Hayi, ngiyaphila nami. Angithi mfana wami uyazi ukuthi umama engenza nangoma yini ukuthi nibone nobabili nobhuti wakho. Nibe right nifane nabanye abantwana. Ngiyawu mama, ngiyazi. Hayi, ngiyajabula ukuzwa lokho. Kunento nje mfana wami engizocela ukuyikhuluma nawe cause it's been years lento le ingidla. Kodwa namhlanje ngithathe nje ixathu lokuthi ngikhulume nawe ngoba angithi uyazi mntanami ukuthi ubhuti wakho unenkinga yesibindi nezinso. Yebo mama, ngiyazi. Angithi uyambona ukuthi ubuthaka kangakanani njengoba uhlala usho nje ukhala nawe.
Ayish, kunzima. Yebo khehla lami. Nginenkinga yokuthi mntanami kodwa ngizoqala ngabe Nkosi. Size Nkosi, size baba. Njengoba mntanami ukhona la emhlabeni. Ozalelwe ukuthi kube uwena ozolekelela ubhuti wakho. Ukhishwe isibindi. Ngisho ukuthi mfana wami kufanele kukhishwe isibindi sakho nezinso zakho. Kube yiwo ama-organ azosupport ubhuti wakho ukuze ubhuti wakho ekwazi ukuqhubeka ephile. Usho ba mama? Kusho dokotela. Bathe yimina. Yebo, wena uyimatch yakhe. Ngobani? Wena uyimatch yakhe. Hayi ubangibone ingane ngakaze ngifike mina. Ngale nkathi uzalwa mntanami. You are the purpose. Okuyilona cebo. Mina eyami ikhishe kufakwe yakhe ngobani? Ngiyacela mntanami, ngiyacela ukuthambisa inhliziyo, uvume mfana wami ngiyacela. Hayi mama ngikuzwa uthini? Ngicela ukuthi uvume mfana wami ukuthi udokotela behambe beyokukhipha. Bekhiphe kuzokhishwa. Angangishalela kagogo mina ngeke. Hawu uNkulunkulu wami Jehova iyona ngelento sisi bekade ngiyibaleka. Angishalela kagogo. Hawu ngeke. Ngiyacela mfana wami ngiyacela. Nobaba uyayazi lento. Siyakwazi sobabili. Hayi kulungile nje ishalela kagogo mina. Kodwa kuzoba yini? Hawu ngeke. Hawu. Yena ovamina. Abe nayo nangabi nayo. Ngichazela ukuthi yena bathi odokotela uzoqhubeka phila. Mina ngazi ngithini kuyafana sesisho ngayitshela lengane ngoba ingafuni. Iyala kankaka. Ngeke. Hawu. Ehlisa umoya uzama ukumchazela ukuthi kena akusho ukuthi kena ukushona kwakhe lokho. Ayi. Hlungu inhliziyo yami. Ngiyacela mfana wami. Bathi udokotela uma ngabe sikwenza lokho akusho ukuthi kuzoba kuphela kwempilo yakho. Hayi bobazi ngani yini yena angakwazi ukuphila mina kodwa ngizokwazi ukuphila. Inkinga phela ukuthi yena ubuthaka vele mfana wami ngiyacela khehla. Nami ngizobabuthaka mase ishoda. Ngeke khehla lami ngiyakuthembisa. Ngiyacela ke mkhulu noma sithathe nje igxathu ukuthi baba sihambe nawe siyorana ama-test senze yonke into required from odokotela. Emva kwalokho ntambama ngiyotshela ugogo ukuqala. uNkulunkulu wami. Mina ngazi ukuthi angazi ngizokwenza njani. Angazi ukuthi sengizothini ke manje ngoba phela ngiyachazela ukuthi hayi manje njengoba ngikhuluma mina ngiyacisha mina. Ugogo wakho uzothini ke yena ngoba ugogo wakho uyamazi ukuthi uyakuvuna. Hayi ngiyacisha kodwa mina vele ugogo uyangithanda mina ngiyabona ngathi angithandi. Kodwa lengane izoba yini? I think bakithi kusayishock nakuyena. Uyamuzwa ukuthi ingane uyasho ukuthi azizoshoda. Mhlawumbe ngase ngoba usuggest ukuthi nihambe niyokhuluma nodokotela nimthathe odokotela bamchazele bamkhombisa ukuthi isebenza kanjani. Yeah. Uwodwa Cabanga ukuthi yona into ezosiza. Uwodwa kumbuzo enginawo ukuthi lo omdala uyazini ngalolu daba. Ukuthi ubhuti wakho uzomlekelela. Uyazi. Uyazi? Yebo. Watshela uba wakhuluma naye ubaba. Ubaba ufike wathi akasathandi kodwa futhi uya understand isilonda asakhile kulomunye omdala. Inomncane kuphela nje oziyantunta lapha endlini. So yena uyazi? Uyazi.
ngeke kumenze lokho uthi amzonda ubhuti wakhe. Angazi mina. So where to from here? Angazi mina siswami. Ngobe sethi nje uyahamba. Angazi yabo njengamanje ngoba ngikhuluma nawe. Yazi into engicabangayo ukuthi akuvele kubanjwe i-family meeting. Sizama ukuthi sihlale phansi cause naye vele ubaba ubevelazi ukuthi kwenzakalani. Kuphela umuntu obengazi uyena lo mfana lo. Naye lo mfana bengithi mina uright. Ngiyamqala nje umuze kuhlaza kanje. Phatha Ima angeke wena ungathini umuntu efike azokufonela kutshela ukuthi ke ngicela isibindi nenso yakho ngoba vele ngize ngikuzala nje ngangikuzalela lokho. Kusiyami Kunzima nakuyena kakhulu. Mina into engayisuggest ukuthi ke na kube khona i-family meeting ne-family council. As much as kunzima kodwa iyona ndlela engakhuluma ngayo nami nguma wakhe ngemzala. Phela yena ucabanga ukuthi As much as kubhlungu siswami kodwa iyona ndlela engakhuluma ngayo nami ke nje nguma wakhe. I think phela yena engqondweni yakhe ungakhohlwa ukuthi umfana ona 16. Yeah. Engqondweni yakhe kuduma ukuthi ufuna ukubulala lo muntu. Engqondweni yakhe kuduma lokho ukuthi ufuna ukubulala lo muntu. Hayi ake ngehlisa umoya nami. Ngiyathatha ngesandla sobunxele. I think nje nidinga umuntu enizokhuluma naye kube khona nama counselor hlale nawo phansi bakwazi ukuthi ke nabani lokhuzi amnezi counseling bamnezi counseling akhulume ngakho akhuluma ama fears akhe mhlawumbe ungagcina uthola ukuthi ke na agcine sevuma agcine ebhoboka naye ningamforce kodwa nilindele and ngiyathemba ukuthi ke umndeni ngekula imali uma kusudecide ukuthi cha nanokuthi ke phela ke enye into engiyibongayo uNkulunkulu ukuthi laba bantu laba abandawonye. It's unlike kuthiwa yini konje ama choice assorted green salad. Ilokho nje sengikubonga ke. At least usuyahleka emva usathi ukukhala kangaka. Angithi phela usunginike nesibindi lawe esincane. Sengiza nethemba liyabuya. Hayi ngempela hlala naye nitholilo counseling khulunywe naye nizolwa khufu nalomdala nimshaye the same way. Awu ngiyabonga sisami kwangisiza nokuzala ekhaya. Hayi nathi sikhona sonbheka senze sure ukuthi umndeni uright. Hayibo Jehova. Hey cishe ngamelwe inhliziyo cishe ane heart attack. Hayibo. Hayi siyabonga kakhulu ke babukeli basemakhaya kwi Black Life TV ngiyezwa ukuthi ke nomfana uthi ke nazizo shode zakhe kodwa ke siyazi ukuba khona ochwepheshe abazomchazela ukuthi hayi akusikhona ukuphela kwempilo yakhe le kodwa uzobe siza nobhuti wakhe bakwazi ukuqhubeka bonke bewumndeni. Siyabonga kakhulu, please don't forget to share, like and subscribe. NguLungsta ngithanda kakhulu. Is the Black Life TV.